Ya, sanibonani. Njengoba nibonile ukuthi i-channel yami iBathatha Media sesiyi-rebrand-e kabusha. Manje iBathatha Media is gone, so we rebrand the channel. So i-channel manje sibizwa ngokuthi Isanele Phandle Confidential. So baningi abantu kade bengibuza ukuthi why kule channel, why ungayi-rebrand, why ungayishintshi uyenze ibe more of your lifestyle. So manje yonke into iqondile. So bafowethu, I'm very excited to introduce kunina i-channel entsha okuyi-Sanele Phandle Confidential. Baningi abantu kade there were lots of pushbacks. Bethi abantu no ungayi-rebrand i-channel kuzoba khona i-loss, ama-subscribers azowehla, kuzoba nothunye. Kodwa ngiyathemba ukuthi-ke abantu abangibukayo bazoba excited and ama-subscribers azonyuka and angibona ukuthi kuzoba khona inkinga ekhona. So bafowethu, le video ngiyenzela lokho ukuthi informe ukuthi i-channel sesiyi-rebrand-e kabusha. Uma ubuka i-channel yami uzobona ukuthi ama-video abaningi esiwadelethile, almost wonke, maybe 4 or 5 esiwashiyile amayelana nami. Kodwa manje i-content is no longer about umaskandi nama-opinions abantu kwi-media, ku-TikTok nakumanye ama-platforms. So i-channel we are rebranding it and maningi ama-changes azokwenzeka. So over the next maybe 4 months or 5 months senizobona ama-video ami, private life yami engizobe ngiwaposta la. So ngiyathemba ukuthi ningilekelele, ningeseke and ni-subscribe, niwabuke. So kusazoba mnandi kakhulu. Njengoba kade ngishilo ukuthi futhi ikhona i-channel ekuthiwa iSanele Phandle eseceni extra. So ngizoba nama-channel awu-2 mainly. Kuzoba khona iBathatha Media le esiyi-rebrand-we kabusha esiyi-Sanele Phandle Confidentials. So bafowethu, ngiyathemba ukuthi nizoba excited, nizoyithanda le channel, ngiyathemba ukuthi ni-subscribe futhi. Ya, lokuyilokho nje, ngiyabonga kakhulu. Thank you.